Kanti umamshusha benimbingelele lapha. Hey, isikhathi sokuhlala yazi. Yazi ishusha kuloye kuthiwa kubingela umamshusha. Mina ngithi hayi umuntu okada hayi. Kanti bayadlala. Hey, ningabohlala enkonzweni. Praise the Lord. Bazalwane bami anishalela le worship team isandla. As a church, we have invested serious money so that they give us good music. I mean serious money. Hey. And we then said, asibiza umuntu owayeyele esikoleni lento. Siyeke laba abaqaqelayo. So as far as I'm concerned, Izola was with them the whole day, betrainer lapha. Engabona ukuthi serious lento. Ngake ngafisa ubumculi. Ngabuka ngathi hey engizoba nenkinga. Conflict of interest. Uzothiwa ngizocula ngifike ngishumayele. Nini babona mase kuthi umuntu siculele. Akhumbule wonke amavesi nosiza akhula ngalo sigcina umculo singasawuzwanga sizwe ukuthi wakhula kanzima kanti besithe ecula khula kanzima singene kona. So ke sibekezele esawuthini ke. So ke ngathi mina ayikuze ngingaxovi inkonzo. Angibele ngishumayelele ukucula ngiyekela abaculayo. Amen. I want to work on our subject asikaqedi. Ngifisa sisebenze isahluko esinaso we have not finished. Just to wind up the issue of the local church. Ukuze siqede indaba yebandla lasekhaya. This is a very serious contribution, especially nowadays. Lokhu nje kubaleke kakhulukazi kulenzuku esiphila kuzona. So that we know what we stand for. Ukuze sazi ukuthi simele ini. Namhlanje ngizonikeza amavesi nje kakhulu and then ngesibona siyanga lapha. Today I'll be giving you scriptures and then we'll see how the Lord directs us. I want to paint us. a picture of a local church from the context of 1 Corinthians chapter number 12. Ngifisa nje ukundwebela isithombe sebandla lasekhaya sivule encwadini abaseKorinte bokuqala isahluko 12. Umculo uzobunzima njoba nizwile what you call Sunday. The worship is going to be too powerful this coming Sunday. Abanye abekho kwipost ngizobe ngiholo umoya ukuthi vele ngimkhombe ngithi awusibambe one. Some are not even in the poster. I'll be led by the Spirit. I'll just call somebody out. Niqinise ipractice emashaweni. Ma useshaweni ugeza ngicela uyiqinise ipractice ngoba ungase unikwe mic ungalindele kuthiwe awukhuphuka. Please strengthen your shower practices. You might just get a mic to say an item on Sunday. Yabona ke ungasho uthi angisho ukuthi imfundisi bengekho ready. Yiba ready. Mawuphuma manje go prepare yourself. Amen. Amen. So I want to use these records as the base of my discussion namhlanje. Ngifisa nje sibheke lembhalo ekuyona esosusela khona udaba lethu namhlanje. Ngitheni ngambe? 1 Corinthians 12. 1 Corinthians chapter number 12. I want us to start from verses eyiningilento. But akufuna ngilokhuze ngize ngikhathale. Let's start from verses number 18. Let's start from verse number 14. Nkosi mangiphi isineke. Verse number 14. Yes, the body has many different parts, not just one. Ngokuba umzimba awusiso isitho sinye kodwa eziningi. Verse 15. If the foot say, I'm not part of the body because I'm not a hand, that does not make it any less so part of the body. Uma unyawo luthi lokhu ngingesiso isandla angisikho okomzimba nokho luyikho okomzimba. Verse 16.
And if the ear say, I'm not part of the body because I'm not an eye, will that make it any less part of the body? Noma indlebe ithi lokhu ngingesilo iso angisikho okomzimba nokho iyikho okomzimba. If the whole body were an eye, how would you hear? If your whole body were an ear, how would you smell anything? Uma umzimba wonke ubuyiso ukuzwa ngabe kuphi na? Uma wonke ubungukuzwa ukunuka ngabe kuphi na? So those statements, they point to the significance of the parts of the body that forms the body. Leyo misho le iveza ukubaleka kwengxenye nengxenye yomzimba eyenza umzimba uphelele. Let's go to verses number 18. But our bodies have many parts, and God has put each part just where He wants it. Kepha kalokhu uNkulunkulu umisile izitho zonke yileso naleso emzimbeni ngokuthanda kwakhe. Verse 19, how strange a body would be if it had only one part. Uma kambe zonke ziyisitho esinye umzimba ngabe uphi na? Yes, there are many parts, but only one body. Kepha kalokhu izitho ziningi kodwa umzimba munye. The eye can never say to the hand, I don't need you. The head can say to the feet, I do not need you. Iso alinakusho esandleni ukuthi angikudingi. Nekhanda futhi alinakusho ezinyaweni ukuthi anginidingi. So this is Paul here is painting a picture how the church functions, Umpostoli uPaul udweba isithombe sokuthi ibandla lisebenza kanjani. significantly pointing to the fact that everyone is important. Kokubaleka kakhulu uveza ukuthi wonke umuntu ubalekile. Verse 22, are you still fine? In fact, some parts of the body that seems weakest and least important, actually the most necessary. Kanti ngempela lezo zitho zomzimba ezingathi zibuthakathaka kunezinye ziyadingeka. 23, and the parts we regard as less honorable are those we clothe with the greatest care. So we carefully protect those parts that should not be seen. Nalezo zitho zomzimba ezingathi zidelelekile kunezinye izona esizazisa kakhulu nalezo esinamahloni ngazo zihlonipheka kakhulu. While the more honorable are those, what verse now? Oh yeah. 24. Do not require this special care. So God has put the body together such that extra honor and care are given to those parts that have less dignity. Kanti lezo ezinesimo esihle azikudingi lokho. Kepha uNkulunkulu wawuhlanganisa umzimba enika esidelelekileyo udumo olukhulu kakhulu. 25. This makes for harmony among the members so that all members care for each other. Ukuze kungabikho ukwahlukana emzimbeni, kepha izitho zonke zinakekelane ngokufanayo. We are almost there. 26. If one part suffers, all the parts suffers with it. And if one part is honored, all the parts are glad. Uma kuhlupheka isitho esinye, kuhlupheka izitho zonke kanye naso. Uma kudunyiswa isitho esinye, kujabula izitho zonke kanye naso. Last verse. All of you together are Christ's body, and each of you is part of it. Kepha nina ningumzimba kaKristu nezitho ngabanye. My bonkos. Amen.
Please, when you get home, just read the whole chapter Ngicela mesifika ekhaya siphinde sifunde isahluko sonke. and find yourself there. Bese uyazithola wena ukuthi umi kephi. This for me is very important because it then tells that sonke la esontweni asizele umsimanga. Lokhu kubalekele kimi kakhulu kimi ngoba it means ukuthi we have come to church not to see the pastor. We all have a role to play Sonke sinengxenye kumele siyidlale to edify one another. ukuze siphakamisane. You are important Ubalekile as a member of a local church. njengelunga lebandla lasekhaya. Mangpindu, you are very important Ubaleke kakhulu as a member of a local church njengelunga lebandla lasekhaya because with you we become the body. ngoba ngenxa yakho sibizwa ngomzimba. Ngisho wena, with you I'm talking to you ngawe we become the body. siba umzimba. So uma wena ungekho, If you are not present, we are a dysfunctional body. si umzimba ongasebenzisisi kahle. You are important. I must repeat that one. Ubalekile ngifisa ukuphinda lokho That you have become part of the body, ukuthi usuyingxenye yalomzimba, Christ. umzimba you kaKristu, belong to a local church. futhi uyilunga yebandla lasekhaya. This you must know, you are important. Lokhu kumele nje ukwazi ukuthi ubalekile. You are the reason why we are called the body. Wisizathu sokuthi sibizwa ngomzimba. Ngazi lento owazi uyizwe namhlanje izwe siyithathe eBhayibhelini I need you to hear this clearly straight from the Bible. that becoming part of a local church, Ukuthi uba ingxenye yebandla lasekhaya, you are becoming a member of the body. uyilunga lomzimba. And it then says you are important. Lokhu kusho ukuthi ubalekile. The body cannot function without you. Umzimba ukwazi ukusebenza ngaphandle kwakho. If you have never thought of yourself important, today is a day Mangabe ungakazi uzibona ubalekile namhlanje lona usuku. for you to be aware of your importance Ukuthi wena wazi ukuthi ubaleke kangakanani in a local church. ebandleni lasekhaya. Noma uzile stage noma uzanga, Whether you come to the stage or you don't come, you are important. ubaleke kakhulu. Ngicela nithi amen. Amen. Think about that. Ngicela nje lokhu kucabange. I'm saying in this house, Kuleli bandla, Thy Will Ministries, eThy Will Ministries, angaba siwona umzimba kaKristu we would not be called the body of Christ unless you came. ukuba wena uzange ufike. Therefore you are important. Ngakho ke ubalekile. Akufuni uzibukele phansi, You must not look down upon yourself. akufuni ucabanga izinto eziningi about You yourself. must not think adverse things about yourself. Namhlanje nginikeza assurance. I'm giving you an assurance today. Thank you for becoming part of this Siyabonga church. ukuthi uyilunga laleli bandla. Because of you we are a body. Ngenxa yakho sibizwa ngomzimba. Amen. Amen. So the next thing now, that you are here and because of you now we are the body, then may you locate yourself. Usufikile uyingxenye yomzimba. Sicela ke manje uzifune wena. Khona izinto okuzibuka uzithande There are some things that you look at and you love in a local church. ebandleni. Khona you must be sure that that's who you are in the body. Kumele uqiniseke ukuthi ila okhona wena ebandleni lasekhaya. So that there's no competition of a leg wanting to be a hand. Ukuze kungabikho umncintiswane unyawo lufisa ukuba isandla. So when you see a crisis in a local church, ukwazi ukuthi amehlo afuna ukuhamba. When you see into ingahambi kahle ebandleni lasekhaya, kufanele wazi ukuthi the eyes want to walk now. Find yourself. Zifune. Kulomzimba nguunyawo noma ngiso. In this body of Christ, am I an eye or am I a leg? Because khona ozoyibuka inhle, Because there are some things that you are going to look at and it looks glorious. which you are not. Lokhu wena ongekhona. Manje uzosebenza kanzima You will work very hard
trying to make a conversion of yourself uzama ukuziguqula ukuthi ube yileyo nto. to become what you are not. Ufuna ukuba yilento ongeyona. Funa uzibuze ngunyawo noma You ngiyisandla. must ask yourself, am I legs or my hands? Hallelujah. Because for us to function as a body, Ukuze thina sisebenze njengomzimba, kuzoba lula. it's going to be very easy. All of us Sonke have found ourselves. kumele sizithole thina. Amen. More as abantu baphiwe. If you know that you don't particularly like people, Uyaphi ema-asheni? what are you doing in the ushers Usixoshela section? abantu esontweni. You are going to chase people away from church. Hey Lord. Ayikho into ebuhlungu njengokuhlinelwa i-asha. There's nothing as painful as having an usher looking badly at you. Yazi libuke uzuzonke bengiyaphi la. The usher looks at you and you just ask yourself, what am I doing here? Find yourself. Zithole. Khona into ongayithanda ngoba yenziwa umhlobo wakho. There are some things that you might like just because your friend is doing Kodwa it, engekho kuwena. but it's not in you. In a local church, Ebandleni lasekhaya, as you grow, uma ngabe ukhula you nje, find yourself. uyazithola wena. Thirdly, when you have found yourself, Uma ngabe usuzitholile, function there. sebenza ke lapho. Amen. I'm saying when you have found yourself, Uma ngabe usuzitholile, okay, mina la isontweni nayi into engibona ukuthi in this church, this is where I see myself. then function there. Sebenza ke lapho. Because you make the body to be functional. Ngoba wena uzokwenza lo mzimba ukuthi usebenze. You know mongazithola, If you can find yourself, ngiyakutshela nje iqiniso. I'm telling you the honest truth. You have saved your life from competition and envy. Usuziphepisile kumona nasemncintiswaneni. If you can find yourself. Mangase nje uzithole. Because your primary goal is to excel in your area of operation. Ngoba uphokophelela ukuthi uwenze kahle la uNkulunkulu akubizele khona. And you are not just doing it, Awenzi nje, you are doing it to the Lord. uwenza kuNkulunkulu. Because make wazithola, If you find yourself, yonke into yenzela udumo likaNkulunkulu. you do everything to the glory of the Lord. Ngicela nithi amen. I'm saying make wazithola yonke into yenzela udumo likaNkulunkulu. When you find yourself, you do everything to the glory of God. So in the local church, Ebandleni lasekhaya, you are important. ubalekile. You make this church to be the body. Wena owenza leli bandla ukuthi libe umzimba. Then find ke kulo mzimba ukuthi uyiphi ingxenye kulo In mzimba. this body, then zithole ukuthi which part are you of the Make body. wazithola function there. When you find yourself, sebenza ke lapho usuzithole khona. iBhayibheli lithi The Bible says- to assist ourselves to find ourselves. Ukuze sizisize ukuthi sizithole thina. Lithi vivinyani konke Uthi test all things bese nibambisisa koyiqiniso. and then you hold on to the truth. I want you to use the same principle. Ngifuna ukuthi nisebenzise lowo mgomo lowo. Umbone ukuthi ake ngizamele. Try one part. If you're not sure ake ngizamele. Try one part. Endleni ubone ukuthi hayi ngakasiyene yami uyibeke Bese eceleni. uyabona ukuthi this is not for me, then you put it And aside. then uthathe enye. Ningi izinto ezenzakalayo in the body of There are a lot Christ of things that are happening in the body of Christ. until you find yourself. Uze uzithole wena. Make wazithola function. When you find yourself, function there. This you must ufuna lento uyibuke as Paul paints it. He Lento- paints to us, he causes us to see the body. Fanele uyibheke lento ngendlela umpostoli uPaul ayidweba ngayo. Ufuna sibone umzimba wonke. Empilweni yakho, there's no part of your body that is in competition with the earth. In your life ayikho ingxenye yomzimba wakho encintisana nenye. So much that ngeke uzibone ziphambana. In ngalendlela ukuthi you won't see the body parts confused. Ngeke lutho unyawo lufuna ukuhamba amehla acimeze. It's impossible that when the legs want to walk, your eyes close. Mangiphinde. Uma unyawo luthi yahamba, If your legs are walking, amehla avuleka wide. your eyes are wide open. There's partnership Kuyasetshenziswana in the parts of the body. emalungeni wonke And omzimba. then Paul says, bukani umzimba. Umpostoli uthi ke bhekani nang, look at the Then body. you become like that. Bese niba kanjalo ke nani. Find yourself. Zithole.
When you find yourself, Mangabe usuzitholile, how, Jasper, you good? Bless you. When you have found yourself, mangabe usuzitholile, then function there. bese uyasebenza ke. Amen. Amen. Right, God? Ngenzela ukuthi ubonde yini ezokwenza ukukhonza kube mnandi. I want to show you what's going to make your presence at church beautiful. Khona lo mfana ekuthiwa umthunzi lo uhlupha walesontweni. Sukuma mthunzi. Alright? Ya umthunzi nje umuntu okubekezelelo. Ngimbekezelele ngabade ngixoshile lesontweni. Ngizokutshela why ngimbekezelele. I'll tell you why I'm so patient with Mthunzi. Umthunzi without fail every Sunday ufika yedwa lesontweni ngo7. Njalo Even ngesonto before Mthunzi is 7. here at 7. Manje ngithi ngicabanga ukumkhipha ngomnyango. Ngithi yazi inkinga ke sekuzobe mina ofika ngo7 mekwahamba. Ngithi ayi angahambi. Once you have find who you are Mawusutholile ukuthi in ubani the body of Christ, emzimbeni you kaKristu, function there. uyasebenza lapho. So much that awusadingi usupervisor. Ngalendlela ukuthi you don't need anybody ozokubheka ukuthi wenzani. Your supervision comes from what you have discovered. It is your role in the house of the Usuzibheka Lord. wena ukuthi kuloko engikutholile ukuthi ngiyikona ngikusebenza kanjani. Yeah, as I'm talking about this guy. Mangivuke kusena ayikho into ethi mina kazi izobe ikhala ene sound. Nginesiqiniseko izobe ikhala. When I wake up in the morning, there's nothing that Because that says he is the has sound going to be found okay. his role, his part in the body. Ngoba useyitholile indawo yakho nengxenye ayidlalayo emzimbeni So kaKristu. when you come into a local church, Mawufika ebandleni, sizokungcwaba leyo ungayinaki leyo. leave the part of the funeral. We are going to bury you. Bakhona futhi wena ngestatus siyothumela ulakha kungcwabe sibe siqhubeka nezinye izinto. Sizongcwaba, you are covered. So I'm saying, but find yourself, why am I here? Fanele uthole ukuthi ngizeleni la enkonzweni. What is my contribution? Yini ingxenye yami noma yini engiyidlalayo? In the body, which part I am? La ngikhona In the body. emzimbeni, What part I am? ngeliphi ilunga lomzimba. Then begin to function. Bese usebenza lapho. Excel there. Bese wenza kahle Once you lapho. find that, Mangabe usufike lapho, you are in competition with no one. awuncintisani namuntu. Instead, you cause the body to be celebrated. Kunaloko wenza ukuthi umzimba kujatshulwe ngawo. Amen. Amen. Okay. So find yourself and excel there. Ngakho ke zithole bese wenza kahle. But few things you must note. Intshumayelo seyizophela seku-half-past manje. Kunento ezimbalwa kumele uzibheke ke. Few things you must note as a child of God. Kunento ezimbalwa kumele As, uzibheke of njengomntwana course, as you have kaNkulunkulu. found yourself. Usuzitholile. Let's go to what you call Galatians chapter number 6. So incwadini yabaseGalatia Amavesi mabili lapha. Galatians chapter number 6. Verses number 2 and verses number 6. Right. What did I say? Galatians 6 verse 2. Thwalisanani imithwalo yenu. Nigcwalise kanjalo umthetho kaKristu. Okay, let's start with verse 9. Kepha masingakhathali ekwenzeni okuhle, ngokuba siyakuvuna ngesikhathi esifaneleyo uma singadangali. My bongos. So let us not get tired of doing what is good. Singakhathali ekwenzeni okuhle. At just the right time, we will reap a harvest of blessings if we do not give up. Ngokuba siyakuvuna ngesikhathi esifaneleyo uma singadangali. That's NIV translation.
So as you have found yourself now, you're beginning to function. Usuzitholile ebandleni ukuthi kufanele wenzeni, usuqala ususebenza. According to the statement of Paul here, Njengokusho kaMpostoli uPaul la. khona izinto ezidangalisayo. There are some things that might make you not to be okay. Nikhona? Let us not get tired in doing what is good. Singakhathali ukwenza lokho kuhle. Othiwa uma into yenza kuyinto enhle. The Bible says when you are doing something that is good, You must then make it a standard kumele ukwenze lokho kube inhlala yenza. and be intentional. Futhi uqikelele Unoma ngabe kufika ukukhathala, ukuthi no matter if you become weary, angikhathali ekwenzeni okuhle. I will not be weary of doing good. Simply because the trick part here is that Ngenxa ukuthi nje into evele ibe impica abadala ukuthi kuthiwa after doing good, mangabe uqeda nje ukwenza okuhle, kukhona i-due time. there is isikhathi esifikayo. Manje asishiyi ukuthi sofika nini. The Bible does not say when, But kuthiwa i-condition yokufika kwaso, kodwa sifika ngenxa yokuthi you did not give up. awuzange wena udangale. Your not giving up is a pulling force for the due time. Ukungadangali kwakho kwenza ukuthi isikhathi esifaneleyo sisheshe sifike. Angazi noma le verse nilifunde kahle. Do not be tired in doing what is good. Ungakhathali ukwenza okuhle At just the right time, ngokuba ngesikhathi esifaneleyo you shall reap the harvest of blessings. siyakuvuna isivuno sesibusiso. Kuthiwa, if we do not give up. Mangabe ungadangali, When you do not give up, mangabe ungadangali, you give a reason for the due time to come. uletha isizathu sokuthi isikhathi esifaneleyo sifike. Imagine of yourself doing good in church. Cabanga nje wenza okuhle esontweni, Weyiswe ingane kamfundisi. and then a pastor's child speaks badly to you, Bese uyeka ukwenza okuhle. and then you stop doing what you're supposed to do. Kanti you were about to come to your due time. In the meantime, you were so close ekufikeni esikhathini sakhe esifaneleyo. Ngicela nithi amen. Amen. Uke wenza into enhle. Have you ever done something good Wonke umuntu ayibona inhle. and everyone sees that it's good, Uma khona oyedwa uyibona athi ayinhle. and then one person speaks badly about it? Athi hayi phela uzenza ngcono. They say, oh, this one thinks they are better. Ufuna ukuthanda umfundisi. You want the pastor to like you. In the body, Emzimbeni, you do not give up. awudangali, You don't get tired awuphela amandla in doing good. ekwenzeni okuhle. This is the challenge in the local church. Nansi ke inselelo ebandleni lasekhaya. As church sifike ebunyeni obupheleleyo. We don't quickly come to the unity that is complete. So then it requires that whosoever has discovered a purpose yakhe in the local church, Kubiza ukuthi yilona lo osetholile the purpose ebandleni lasekhaya. abe nesibindi to continue doing good They must have the strength ukuthi baqhubeke benze kahle against all odds. noma ngabe kuthiwa kubizani. What sustains the local church Into eyenza ibandla lasekhaya ukuthi are lime the people who are determined. abantu abaphokophelele. Abathi lento mayilimala People who say that if this does not work, negama lami liphakathi la my name is inside nalo this, liyalimala. it will also be ruined. So I will continue doing good. Kodwa ngizoqhubeka ke ngenze okuhle. Ningakafiki nina. Before you came, Owayesefikile usiyoshala unembeza wakho. Kodwa ngithi mina nonke ningakafiki while all of you were not here lesontweni. in this church, Wasuka abanye there were some bathi kuZandile. and said to uZandile them, niyamazi omunye usisi nje ongenazinwelwa la esontweni. Bathi kuZandile. So umama umfundisini wena. Uthi sesingezwe ngawe. Ningakafiki. Uma kusho ukuthi wawusukhona, kusho ukuthi wena ke washo. Manje so umama umfundisini wena ukuthi singezwe ngawe. Hey man, lento yafuna ukumehla kanzima. Kwasho ukuthi she is determined in doing good.
You must never allow yourself Ungalinga uvume that when obstacles come, ukuthi mangabe kufika izimo, the enemy is very aware. usathane ubhekile kakhulu How close are you to your due time? ukuthi ufike ususeduze kangakanani esikhathini sakho. How close are you to your due time? So he will, Ususeduze kanjani he nesikhathi will bring esifanele. things Uzoletha izinto ezizokwenza ukuthi ulahlekelwe umkomelo. that will make you lose the reward that you are supposed to get. Mangiphinde kuleli verse. So let us not get tired Ngakho ke masingakhathali of doing what is good. ekwenzeni okuhle. At just the right time, we will reap a harvest Ngesikhathi esifaneleyo of uzovuna blessing if ngokwesibusiso we do not give up. uma ungadangali. Yabo mawazi uphoxo ikhola, awazi lutho. Usale ukhala uphoxo ubhuti wakho kini. Yabo mawazi uphoxo ikhola. No. Angisho ikholwa la social media, ngisho ikholwa osonta nalo la kaMsimanga. Awazi lutho. But when you are intentional, Mangabe nje uphokophelele walking your lane, uhamba endaweni ekufanele uhambe kuyona you don't give up. awudangali. Because the intention here is not only that you are doing good. Ngoba injongo nje ukuthi have kuukuthi wenze okuhle kuphela, It is unto the Lord kodwa ukwenzela uNkulunkulu and there's a reward. futhi kunomkomelo. Ngezwe ngani nithi uNkulunkulu akawadla amandla omuntu. I heard you saying that God can never deplete a person's strength. Mina ngifuna ukuniqinisekisa. I want to also assure you, Over the years, Shusha, I noted in this house, kuleli sonto sisonta kulona. eminyakeni ngibonile Pastor Shusha as years went by. The first thing abonomini will remember, we used to cook food la ngephasika okustrong. Masipala siphe inyama lapha kanjalo, ukudla kuphithizela. Ngabona abantu who are doing this thing willingly, wholeheartedly. Ukuthi yazi kodwa manje usathana usefikile. Ngiyambona ukuthi usefikile. Ngathi yekani lokupheka. Ngosoxabana. Sibanga food parcel. Ngathi yekani. Akuvala ukudla. Sasidla ngephasika kube ne dress ne plate. We used to eat during the Passover services. Kanti plate uyophakelwa lapha. Ngathi yekani lento isisehlathini. And then I stopped it because I saw that it was not going good anymore. So I'm saying, over the years I've concluded. Eminyakeni nje ngifikile kwisigqibo. Njengoba sibheke ku-conference. As we are going towards the faith conference, During conference nangesikhathi senkonfa, and after conference, noma inkonfa isidlulile, the enemy aims usathane uyaqoka to the people who are doing good for this church, ubhekile abantu abenza okuhle kuleli bandla, wanting to discourage them efuna ukubakhinyabeza before the conference, iconference ingakafiki, during the conference, ngenkonfa qobo after the conference. noma isidlulile inkonfa. Mabethi beza kumina bayakhala, and then I'll say to them, When they come to me crying, ngibese ngithi, yenzela inkosi, do it to the Lord, hayi isonto lethu. not for thy will ministries. And I thank God ukuthi bayenza kanjalo. Ngiyambonga uNkulunkulu, that's exactly what they are doing. You will find challenges, Uzoyithola inselelo, but be intentional. kodwa wena phokophela. It is unto the Lord. Konke ukwenzela uNkulunkulu. In due time, Ngesikhathi esifaneleyo He shall reward me. uNkulunkulu uzokuvuzisa. Ngicela nithi amen. So that's the picture I'm pointing about the local church. Nanso ke isithombe ngisidwebayo ngebandla lasekhaya. And I'm going to give you just 3 more verses there and I'll be out of your way. Ngizonike nje amavesi amathathu bese siyaqeda. The local church is a place where 3 things you must learn, believe them, do them, live with them. Ebandleni lasekhaya kumele kube nonto ekumele uzifunde, uzikholwe, uziphile.
One of the things and the emphasis of this church, there's Kolela Glona, is Zaglona, Thawul Ministries, Enye into nje esiqikelelayo la eThawul Ministries which is a key principle of this house, okukhiye womgomo waleli bandla is prayer. umkhuleko. Prayer not as an event, but a lifestyle. Umkhuleko hayi nje wenziwa ngezikhathi ezithize kodwa kube usikompilo. Mangiphinda, prayer as a lifestyle, not an event. Umkhuleko kube isikompilo hayi nje mangabe sibiziwe. And our emphasis is that of Matthew chapter number 6, Sibheka ke encwadini kaMateyu 6. a personal experience. Ube nento ozoyizwa wena La ethi nomkhuleko. uJesu, shone ekamereni uvala umnyango. Where Jesus says go to your room and close the door. The local church must teach you a personal experience with the Lord through prayer. Ibandla lasekhaya kumele likufundise ukwazi ukuthi uzwane noNkulunkulu wena naye usizwa You umkhuleko. will know that you belong into a church when you can pray so well. Uzokwazi ukuthi wena ke usebandleni lasekhaya mangabe usukwazi ukukhuleka You will know that alone. the church is making an impact into your life. Uzokwazi ukuthi ibandla khona ingxenye lidlala empilweni yakho. When there are certain prayer items that you do not call for umthandazo, Mangabe sekukhona izinto okwazi ukuthi ungawucela umthandazo. uvele uthandaze nje. You just pray by yourself. The proof of growth that is happening into your life through your local church is the change of your life. Into esikhombisayo ukuthi wena khona into ibandla lasekhaya liyenzayo sibuka uguquko phezulu And kwempilo that lakho. starts with your prayer life. Kuqala nje ngendlela wena okhuleka ngayo. Mangiphinda, start with your prayer life. Kuqala ngendlela okhuleka ngayo. You will know that you are part of us Uzokwazi ukuthi usuyingxenye yaleli when you bandla. have your own times of prayer. Mangabe usukwazi ukubeka izikhathi zakho uwedwa zokukhuleka. This is what must be restored. Nanso ke into ekufanele ibuyiselwe Prayer life. impilo yokukhuleka. Not to pray because you have issues of life. Hayi ngoba nakukhuleka mhlambe ngoba khona into obhekene nazo. You are not pushed by circumstances into prayer. Awududulwa na izimo zempilo. Your prayer item is not coming from challenges. Ukukhuleka kwakho akuveli ke kwizingqinamba obhekene nazo empilweni. But you pray because you love the Father. Ukukhuleka ngoba nakumthanda You uNkulunkulu. pray because your love for the Father Ukukhuleka ngoba nakuthando lakho calls kuNkulunkulu. you into intimacy. Liyakubiza ukuthi ube nesikhathi sakho naye. For us, bazalwane bami, umthandazo akusiwona okulwa izimpi kuphela. Kuthina prayer is not just for fighting battles only. But prayer is our expression of love to the Father. Ukukhuleka kwethu ukukhombisa kwethu ukuthi uNkulunkulu simthanda Because we kangakanani. love Him, we commune with Him. Ngoba naku siyamthanda siyaxoxisana Can't naye. wait to tell Him how much we love Him. Sifuna ukumtshela ukuthi simthanda Because kangakanani. He is the Father to us. Ngoba ubaba kuthina. I live with the conviction. Ngiphila nje nento ethi Situational prayers are not always answered. imthandazo esikhule ngoba sesibhekene nezimo ayiphendulwa If there njalo. is no lifestyle of prayer. Mangabe kungekho isike empilo lokukhuleka. Mangiphinda, situational prayers, Imkhuleko ebheke ezimweni. when you pray because of the circumstances, Mangabe ukhuleka ngoba na kubhekene nento are not ethize always answered. ayiphendulwa njalo. But when you pray because prayer is your way of life, Kodwa mangabe ukhuleka ngoba nako ukukhuleka kuyingxenye yempilo yakho. you come to a situation, Ufika esimweni you make your prayer life a reference to a situation. bese utshela impilo yakho ikhulekayo ngesimo. This is what Christ did before the grave of Lazarus. Nansi into uJesu ayenza phambi kwethuna kaLazaro. He stood and said, Wama wathi, Lord, I thank you wathi baba ngiyabonga that you hear me ngoba always. wena ungizwa njalo. So I'm going to pray here Wathi ngizokhuleka la. as a backup of my always. Ngikhuleka nginento bazalwane. engibhekile. So a local church must teach you Ibandla lasekhaya an liyakufundisa. experience, personal Likufundisa experience ukuthi wena ube nomuzwa wakho. of the life of prayer. Ube nomuzwa wakho nempilo yakho This is where yokukhuleka. you begin to prevail in life, Yila uqala khona uqaqeke in empilweni. all circumstances. Uphumelele kuzo zonke Your izimo. personal
experience of the life of prayer. impilo yakho iphilo iwedwana nawe nomkhuleko noNkulunkulu Mangiphinde wakho. bazalwane bami, your victory is determined by your Ukunqoba private kwakho prayers. kuncike emkhulekweni oyenza wedwa. So in this house we encourage that. Kulendlu siyakukhuthaza We teach lokho. that. Siyakufundisa We lokho. believe in that. Siyakukholelwa lokho. That you as an individual, Ukuthi wena umuntu as part of the body of Christ, uyingxenye yomzimba kaKristu. give yourself time Zinikeze isikhathi to pray. ukuthi ukhuleke. Amen. And then the second thing that the local church must push you in to teach you about Okwesibili ibandla lasekhaya kumele likukhulise likufundise khona is the importance of the scriptures into your life. ukubaleka kwemibhalo phezulu kwempilo yakho. Spending time reading the Bible. Ukuchitha isikhathi ufunda iBhayibheli. Giving yourself time into scriptures. Usinikeze isikhathi sokufunda imibhalo. This is what the Lord said to Joshua. Naku uNkulunkulu akusho kuJoshua. This book of the law Uthi lencwadi yomthetho need not to depart from your mouth. akumele iphume emlonyeni wakho. Meditate on it Zindla ngayo day and night. imini And nobusuku. be careful to do as according Bese to that which is uyaqikelela written. ukuthi uwenze So njengalokhu every kulotshiwe. believer must know what is written. Ngakho ke wonke umzalwane kumele azi ukuthi kubhalweni eBhayibhelini. Now, every believer must know Wonke umzalwane kumele azi what is written. ukuthi kubhalweni. That is where your strength is. Yila amandla akho That is where evalelwe your khona. victory is. Yila ukunqoba kwakho kuvalelwe That is khona. your solid ground. Yila uma khona Against all unganyakaziseki. circumstances and situations. Mangabe izimo zifika. That is where you place a demand. Yila khona ucindezela khona. That is where your prayers are backed. Yila khona imithandazo yakho ibhekwe Because khona. when you are praying, you can boldly say, as you have said into your Mangabe word. ukhuleka uthi njengalokhu ushilo ezweni lakho. Ngeke uthandaze uthi umsimango uthe. You cannot say and pray msimanga says. You must pick up God's promises Fanele ucoshe izithembiso and say, this is zikaNkulunkulu. what you have said into your Uthi word, uNkulunkulu nakho okushilo and ezweni I'm lakho. placing a demand upon what you Uthi ke have baba declared. sengicindezela kulokho okushilo. Every believer must read the Bible. Wonke umzalwane kumele alifunde My iBhayibheli. sermon is not enough for your life. Ukushumela kwami akwanele empilweni yakho. Mangipinde, my sermon is not enough for your life. Inshumela yami ayanele empilweni Give yakho. yourself personal time to Zinike read the Bible. isikhathi esanele sokufunda iBhayibheli. Akudukeki wazi iBhayibheli. You cannot be lost when you know the Bible. Ngicela nithi amen. I'm saying when you know scriptures, Mangabulazi iBhayibheli. akudukeki. You can never be lost. Prophet ongeke sikuduse, Even prophetic words can never lead you astray. imangaliso ngeke ikudukise. Even miracles can never lead you astray. When you know scriptures. Mangabulazi iBhayibheli. Abazalwane bami, when you know scriptures, you Mangabulazi iBhayibheli. have a system of discerning. Uba nendlela ukuthi izinto uzisefe kumoya. Muzi ukuthi lo ngiyayizwa yona izwakala kahle kodwa it's contrary to the scriptures. Uza ukuthi lento it sounds good but it's You against the don't word just of follow God. anyone and anything Awulandeli noma ubani noma because you yini. know what is written. Ngoba uyazi ukuthi kubhalweni. Every believer must know scriptures. Lo wonke umuntu ozibiza ngomzalwane noma lonke ikholwa And you kumele will lilazi know that iBhayibheli. you are in a right local church when you are taught scriptures. Uzokwazi ke ukuthi usebandlene eli-right mangabe ufundiswe imibhalo. Amen. Simply because Ngenxa nje yokuthi when I'm no longer there, mangabe umfundisi engasekho, when all my good preachers esontweni engasekho, mangabe sebengasekho nabefundisi noma abashumeli bebandla, iBhayibheli lizobe lisekhona. the Bible will always, Book of Acts, we are told about the prayer church. it stands forever. So the past 4 Sunday, I was painting to you a picture of a Kulamaviki local amane church. adlulile bengikade nginidwebela isithombe sebandla And also lasekhaya. there making a contribution, what would be your role? Bese ke nginibhekisa futhi ukuthi eyiphi ingxenye umuntu nomuntu kumele ayidlale. So now and again, you must check this. I have put these sermons on YouTube. Le intshumayelo zikhona manje ku YouTube Prophet Sandile Msimanga. under Prophet Sandile Msimanga So that you continue. ukuze One thing niqhubeke. good about the teaching, uthi uzwile mose uyilalela kabusha uzwi hayi khona ngangakuzwanga. Into nje balekile ukuthi mawuyiphinda phinda intshumayelo you pick up some other things that you would have My missed. intention is that you grow in understanding. Engifisayo ukubona ukukhula ekuqondeni.
Praise the Lord. The Lord bless you. uNkulunkulu anibusise, The Lord increase you. uNkulunkulu aniphakamise, The Lord answer your prayers. uNkulunkulu aphendule imikhuleko yenu, The Lord meet you at your point of. uNkulunkulu anibhekelele kukho konke enikudingayo. May the Lord attend to your issue. uNkulunkulu engathi angafika ngqo I kulesimo pray odinga to ngenelele every kusona, pending matter yonke into esele that engakaphenduleki concerns your life. emayelana nempilo May yakho. this day be a day Oh, lolu suka kube usuku that the Lord attends to la you. khona uNkulunkulu May ezokuphendula. you leave this terrain, this Engathi ungaphuma kule place, ndawo with answered prayers. uNkulunkulu ekuphendulile. May you leave this place answered. Engathi ungaphuma kule ndawo uNkulunkulu I pray ekuphendulile. heavens to be open on your Engathi side. amazulu angavuleka abheke ngakuwena. Iso lenkosi libheke ngakuwe. May the eye of the Lord look upon you. Ngithandaza ukuthi kube sengazathi ugqoka into eyelo phakathi kwabantu abagqoka ezimnyama. May it be like you are wearing something yellow in the midst of people wearing I black. pray that you become obvious for God's attention. Engathi nje ungavela ucace bha ukuthi uNkulunkulu akhethe wena Make wedwa. this day a day Ake lolu suku kube ulolu suku of your answered prayers. la uNkulunkulu ephendula khona imithandazo Desires yakho. met. Kukho konke okufisayo uNkulunkulu Petitions akuphendula. granted. Kukho konke okufisayo uNkulunkulu akuphendula. Tears wiped away. Oh, yonke inyembezi ozikhalile I pray for zisulu. comfort into your life. Engathi ungaduduzwa. May the Lord bring comfort to your heart. uNkulunkulu engathi I angakududuza. pray for peace upon you. Engathi uNkulunkulu angakupha ukuthula. Nothing missing, Kungashodi lutho. nothing lacking, Kungabikho okusilele. prosperity, Ukuphakanyiswa. blessings, Isibusiso. divine health Usizo oluvele ezulwini. Promotion to be Ukuphakanyiswa your portion. kube ingxenye yempilo yakho. May you fly high. Engathi ungandizela phezulu. Awusekho umfula ozoma phambi kwakho. There is no river that you cannot cross. Ayiseke intaba engeke There isuke. is no mountain that will not be able You shall to have no remove. limitations. Awukho umngcele, You shall have no boundaries. awukho umkhawulo. Your past is the past. Izolo lakho izolo lakho. Mangphinde your past Izolo lakho izolo now is the lakho. past. Kusukela namhlanje mangphinde your izolo. past Izolo lakho from now is your past. kusukela manje I now izolo. decree and declare Ngiyamemezela a new manje. page, uNkulunkulu abakavule A new ikhasi beginning. elisha. uNkulunkulu An uvula open isikhala door. esisha. uNkulunkulu The uvula umnyango open omusha. heavens. uNkulunkulu uvula May the Lord amazulu give you a amasha. testimony Oh, of His uNkulunkulu engathi faithfulness. angakunikeza ubufakazi. May the Lord give you a testimony of His uNkulunkulu faithfulness. akakunikeza ubufakazi. From now on, from this kusukela day, namhlanje decree and I declare upon your life. ngiyamemezela phezu kwempilo everything yakho. is changing about you. Konke ithi yaguqulwa ngempilo Your yakho. family, Umndeni wakho. Your business, ibhizinisi lakho. career, Your ingxenye yempilo profession. yakho la usebenza khona. heavens are open. Amazulu I avulekile. decree and I declare Ngiyamemezela ngegama grace likaJesu. upon grace, Umusa phezu and komusa. common favor Umusa ongajwayelekile. into your life. I decree and I Phezu declare kwempilo yakho ngiyamemezela. help is coming your way. Usizo From the north, nawe from the north, help is coming. kusuka kuNkulunkulu nalo From the usizo. south, help is coming. Kusuka From on the the east, south. help is coming. Empumalanga From the nalo west, usizo. help is coming. Entshonalanga I nalo decree usizo. and I declare Ngiyamemezela your phezu kwempilo destiny yakho. helpers Laba are bazosiza impilo coming your yakho. way. Ngiyababiza You shall have ngegama no likaJesu. limitations. Awuzuba nanto You shall have ezokuvimba. no boundaries. Awuzuba namungcelo You are free to ozokuvimba. fly high. Wena manje ndizela May the Lord phezulu. answer your prayers. uNkulunkulu aphendule. Ushedebekadosa tabakadosa. Masime sonke izinyawo. Help is coming your way. Nalo usizo. Help is coming your way. Nalo usizo.
I'm declaring namhlanje, help is coming your way. Ngiyamemezela namhlanje You are living with a testimony. Oh, uphuma kule ndawo You are uphethe living with a ubufakazi. testimony. Kholwa uphuma The namhlanje testimony uphethe of their ubufakazi. uncommon favor. Ubufakazi bomusa Everything that ongajwayelekile. concerns you. Yonke into emayelana nempilo yakho May it hear the voice of the prophet. mayizwe iphimbo That likamprofeti. which was not destined for your life. Lokho kungazange kuqokelwe impilo That yakho. which was never your portion. Lokho kungazange kube ingxenye Now yempilo I yakho. decree, find a way Manje egameni likaJesu and leave the ngiyamemezela. child of God. Thola indlela phuma Every kumfana pain, kaNkulunkulu. I decree and I Konke declare. ubuhlungu Every phuma. hurt, I decree and I Yonke declare. inhlupho Every phuma. disappointment, I decree and I declare. Konke ukuphatheka Every kabi discourage, phuma. I decree and I declare. Yonke into engakuphathanga kabi It's phuma. no longer your portion. Akusekona kwakho. Be lifted. Phakanyiswa. Be lifted. Phakanyiswa. Be lifted Phakanyiswa. from your situation, Esimweni obhekene naso lifted. phakanyiswa. from your pain. Ebuhlungwini Be bakho lifted phakanyiswa. from your tears. Ey'nyembezini Be lifted. I am phakanyiswa. Everything about you is changing. Yonke into ngempilo yakho You iyaguquka. are healed from Usuphulukisiwe. whatever sickness, Noma ngabe from kufugula. whatever disease. Noma ngabe In the name of Jesus Christ, ngegama likaJesu. you are healed this morning. Phulukiswa ngegama Totally and likaJesu. completely healed. Konke May the kususiwe. power from Amandla above avela phezulu attend akabhekelele to your health. esimweni sakho sempilo. Ushada bakadosa. Lift your hands as I'm going to pray. Rababa santo moshata. The Lord is attending in a serious way, Eshala bakadosieta. and your life will never be the same. Even as you leave this place, believe me, something has shifted. Kholwa. It has shifted in the atmosphere, shifted in your family. emahlombe akho, emndenini Shifted wakho. everything that concerns you. Yonke into eyimayelana nempilo I am yakho. declaring a prophetic word into your life. There's a shift. Ngimemezela izwi lesiprofeto. Kususiwe konke, kususiwe. Kususiwe. There's a shift. There's a shift. Kususiwe. Worship team, please come. Kususiwe. There's a shift. Yamkela kususiwe, yamkela. I want to assure you there's a Ngifuna shift. ukuqinisekisa, ngifuna There's a serious ukuqinisekiso. Kunento enkulu eshintshayo, There's a serious- kunento eyigudluzwayo. There's a shift. There's a shift. Kunento eguquliwe. You must just receive this by faith, Yamkela nje lokhu ngokukholwa. so that when you leave this place, you know Ukuze mawusuka kule ndawo wazi ukuthi ukuthembeka kwaNkulunkulu kumi kube that phakade. the faithfulness of God stands forever. There's a shift. That other mic, please. Mic. There's a shift. I can assure you, you will not live the same way. You shall not live the same way. Yebolina ma, Yebolina ma, Yebolina ma, Digama. Yebolina ma, Yebolina.
Jesus. Let's all pray. Father, we thank you. We give you all the praise. We give you all the honor. We give you all the adoration. Akekho uNkulunkulu njengawe. Akekho uNkulunkulu ongafaniswa nawe. Uphila kube phakade. Uthembeke ngezikhathi zonke. Uwe izolo uwe namhlanje. Until you come, sikubone in the flesh. Siyakubonga, siyakutusa, siyakudumisa, siyakungcwelisa. Thank you that our lives will never be the same. Father, we give you praise for testimonies. Babona mandla upon the declared word in this house namhlanje. Sesiyazi uNkulunkulu ozwayo, uNkulunkulu ophendulayo, uNkulunkulu wenza nangaphezulu kwalokho isicelayo nesicabangayo. In the faithful name of Jesus the Christ, we thank you, Lord, and we bless you. And with that we say the grace of our Lord Jesus, the love of the Father, and the fellowship of the Holy Spirit keep us in one accord until the day of Christ. Surely goodness and mercy shall follow us imihla yonke ukuphila kwethu azabo uKristu Jesu. And the church say amen. Bless the Lord. Thank you, bazalwane. We shall meet on Tuesday, Margate Hotel. If not so, we'll meet here on Sunday. We love you. God bless you.